Umusa lisivulele, sipholisa amanxeba ngendaba kamfowethu. Siyanxusa lisivulele, sipholisa amanxeba ngendaba kamfowethu. Inhliziyo yami yona ibuhlungu uma ngikhumbula umfowethu. Inhliziyo yami yona ibuhlungu uma ngikhumbula umfowethu. Inhliziyo yami yona ixothi igazi uma ngikhumbula uzalo lwami. Inhliziyo yami yona ixothi igazi uma ngikhumbula uzalo lwami. Asambeni mavuka usesela mahle sokunjalo uvuka emqashweni asijahaba lo nyaka madoda, yeah. Ngakhala ngakhala, inyembezi zami zizosulwa ngumthini. Ngakhala ngakhala, inyembezi zami zizosulwa ngumthini. Ngakhala ngakhala, inyembezi zami zizosulwa ngumthini, lokhu esibambisela impilo. Ngakhala ngakhala, inyembezi zami zizosulwa ngumthini. Ngakhala ngakhala, inyembezi zami zizosulwa ngumthini, lokhu esibambisela impilo. Ngakhala ngakhala, inyembezi zami zizosulwa ngumthini, lokhu esiphila sonke. Iyo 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 ivukuzesele stroke boys ke yesakho ithi nasi igoma madoda, sekusile njalo futhi lo nyaka. Awutshela uphila phana ukuthi etshela ubra, ubra etshela ulasti, ulasti etshela ulakhi ukuthi sekukhona sikhuphuka ebuqasweni, asijahanga siqonda le kosagani umgwaqo kufilwa ye lokhe kinjalo. Kukhumbula umfowethu madoda owasuka ekhaya ngo-2004 esiza kulaseGoli madoda, wahle wahamba unomphela. Kanti ngabe kwangenani kuwe mfowethu? Ngithi lapho ohleli khona uzukhumbula umndeni wakho, siyakukhumbula mfowethu, yeah. Yebo kani lonyaka kulonyaka lonyaka madoda, bathina abantu konkuzi basijaya kanje madoda. Yabona makuthi madoda, funa laphana sikonkosi madoda esitolo, bathini abantu laphana? Singenile thini, vuka usesele madoda, lokunjalo yesaqo yaze yamkhumbula ubhuti wami madoda owahamba ngo-2004, lutho kumbona thina namhlanje madoda, ye inhliziyo yami manxebanxeba yona ithonta igazi mangikhumbula uzalo lwami kuze kube mazi umqamelo madoda, sengithe ngiyatshibilikisa ngiyatshibilikisa lutho, ye. Yazi kunzima madoda, mawuthi ukhumbula ufowenu wathi usuke ekhaya esiza kwelaseGoli madoda, ohle hamba unomphela suthe uyamdinga, ungena amajele wonke lezibhedlela, lutho ukuthi umthole madoda. Labazali sebeze bashona, ugogo laye washo washona la ekhala ngayo mfowethu, lamanje asimtholi ukuthi ukuphi. Sengithi mfowethu lami ngikudinge ngegoma, mhlawumbe ngizokuthola mntakamama. Yazi kunzima madoda, ngoma ngilele mangiphupha ngiphupha umfowethu madoda esiza. Kunzima madoda, akunzima emhlabeni. Sengithe ngiyazama ngiyazama, ngithe ngiyazama ukuthi ngibambe lapha ngibambe lapha, ngiyeke lapha, yala kuvume madoda. Lezomqamelo la usuzumanzi makhumbula umfowethu. Izodlala igoma kanje madoda, ngikhumbula uzalo lwami madoda owahamba.